Wathinta uZulu udakwa yini? Wathinta uZulu udakwe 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 yini? Udakweni. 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 Ulayini lo wabantwana namakhosi uze la. Kanjani wasa wena ukhuluma kanjani? Ayikho babala bayesikhulu. Wena ukhuluma kanjani? Wena ukhuluma kanjani? Simanje basinje. Wena ukhuluma kanjani? Wena ukhuluma kanjani? Simanje basinje. Wena ukhuluma kanjani? Wena ukhuluma kanjani? Simanje basinje. Wena ukhuluma kanjani? Wena ukhuluma kanjani? Wena ukhuluma kanjani? Wena ukhuluma kanjani? Simanje basinje. Wena ukhuluma kanjani? Ubona ku BNB. Ingane zakho zakokhela ingapheli, zawukhipha epheni, ushishiliza kwanemaholo, limhlabela umbhedule, uzuza benonhleko ekanekisweni, ukhwajumbe benomazibuko enyangeni zasoSuthu, ziyabaphula emhlahlo mntandaba, yebo zibanuke iphu bese limthenthi, yebo leyo ndaba isheshisa entanoma ezimbili kweli masilo, yeli masilwanyana kweleso sihlahla bekwagquma uquma qenye qenye ezalokacebe ekhulu helo kithe mashini. Njalo kandaba. Yes. Ngicela sinikeze imedia isikhathi emuva ningaphuthi. Usinika Siyacela ngesilo esikhulu umbuso wakho uhambise ngesiko. Umbuso wakho uhambise ngesiko noma ngabe inhliziyo ibona ukuthanda kwayo kodwa uma ubona ukuthi akuhambisani nesiko ukuyeke ukuthandwa inhliziyo ukuze umukeleke esizweni samaZulu ngendlela efanele uhambise ngesiko. Undunankulu silo samabandla siphelele isizwe ungaqhelelani naye ngoba uyena ogada isihlalo. Your Majesty, since time immemorial, your traditional Prime Minister is the one who is the custodian of the throne. Ikhona ubuhlobo bakho buyaqina silo samabandla nxa uhambise ngesiko njengoba kade ngishilo. Your Majesty, never move away from your traditional Prime Minister. Asikwazi ukungambongi undunankulu wakho Silo umntwana wakwaPhindangene ngokusungula iNgonyama Trust. Nakuba sekukhona abanye abathi ayihlakazwe. Nakuba izwe silificile Silo kungenxa yeNgonyama Trust okwalondolozwa kuwo wonke umhlaba wesilo ukube nanamhlanje usekhona. Ndabezitha ngalawo mazwi ngicela ukumema umntwana wakwaPhindangene inkosi yesizwe sakwaButhelezi nongundunankulu kaZulu ukuba eze phambili abe namazwi. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Bayethe. Mhlonishwa. Shenge, meya. Ngicela kulesi silo ukhulumile nesilo. Nezihambi zangaphandle ukuthi isilo kuphefumule sona ngoba ilanga selishonile. Shenge. Ngakho sivumelene nesilo ukuthi kuyophefumula sona Shenge. Shenge. Ngingaya podium la engcono kanjani? Ngisuka khona nje. Uyamemezo kandaba bathi uyinkosi uhla. Uyameme Uyamemezo uhla. Uyinkosi uhla. Mana nkosi uhla. Mana nkosi uhla. Uyinkosi yamakhosi. Uyinkosi uhla. Kamemezo kanjani uyinkosi uhla. Mana nkosi uhla. Mana nkosi uhla. Uyinkosi yamakhosi. Uyinkosi yohlanga, uyinkosi yamakhosi, mana nkosi yohlanga. Wena wendlovu, wena wendlovu, bayethe silo sikhulu. Mphathi wohlelo Shenge, Meya yaseZululand Shenge Sokalisa, Mphathi wohlelo futhi nokuyena kade thula izihambeli zethu kulolu suku olukhulu kangaka namhlanje, umntwana waseYibindini Mageba, hlezi sibambene njalo njalo nawe. Phakamise umntwana kwaPhindangene, Ndunankulu kaZulu. Ngiphakamise umntwana wakwaFihlinqindi. Ngiphakamise futhi ngokukhulu ukuzithoba umkankosi Dlukulu kaMafu. Ngiyathokoza mama wami, uwena wedwa komama bami okhona namhlanje. Namhlanje nina besilo usuku olukhulu kakhulu esizweni nasemlandweni kaZulu. Namhlanje ngiyanethembisa Zulu omnyama ukuthi kusukela namhlanje uZulu uhlangene nina besilo. Indawo siyisizwe nobuhlungu esisuka kubo namhlanje, uNkulunkulu nezinyanya zalapha ekhaya, abanikazi besihlalo, abanikazi besizwe, ngiyabusisa ukuba bebe nathi futhi besingathe ngoba sesingena kuleli qabunga elisha, okusho ukuthi ngizimisele njengengonyama kaZulu ukuhola isizwe sikaMageba, isizwe sikababa. Ngoba nike nalalela nina besilo inkulumo izikhulumeli zethu ebelokho zikhuluma lapha ukuba ngisenenhlahla mina ukuthi bakhona abantu abadala abaseduze kwami, nabantu futhi abangesekile, nabantu futhi ababheke ngeselibomvu ukuthi konke kuhamba kahle ngohlelo lwakhona ngokwesihlalo, nokuthi bezinikele ekuthini bazongibambisa kuze kube sekugcineni ukuba sihole lesi sizwe. Nina bendlovu, ngithokoza kakhulu. Kunento eshiwo umalume ngalesikhathi kade lapha siyisizwe, ngiyinkosi isihlalo, akukho esiyokwenza Zulu omnyama ngaphandle kwezwi likaNkuluNkulu neBhayibheli phambili. Ngiyanethembisa nina besilo ukuthi konke esikwenzayo siyisizwe, siyindlunkulu ukuya phambili, ubulungiswa ukuthi iBhayibheli nomkhuleko ikhona kube bekuhamba phambili kulesi sikhathi. Nina bendlovu, ngicela ukuba ngibonge Zulu omnyama ukuba. Ethi umntwana waphindangene ememezela ngokubambisana nendlunkulu kanye nami, nisabele nize njengoba vese benenza nakumdlokombane. Ngiyakuthokozela ukuthi niphume ngobuningi benu ngothi lweni niwuZulu ukukhomba isithombe sokuthi niyayiseka inkosi yenu, niyayiseka idlukulu ehamba nenkosi yenu nina beSilo. Nina beSilo, ngingakaphothuli nje, ngiyazi ukuthi ngokwazi kwenu ukuthi isimo sasendlunkulu sinjani kulezi insuku, kodwa ngicela ukuthi konke enikubona kuma kubona kude nezinkulumo eniyake nizwe abaphikisa isihlalo beyikhuluma, sengike ngasho futhi kaningana ukuthi nibezwe ukuthi bathini, ngoba kumele sibezwe ukuthi bathini, kodwa ningabalaleli. Nina bendlovu. UZulu nina bendlovu, yima kulesi sikhathi esiphila kuso, isikhathi esibucayi kakhulu esizweni la abezizwe bezama ukuba besihlukanise phakathi siyisizwe, okusho ukuthi namhlanje sivula iqabunga elisha elikhomba khona ukuthi ayivesekho ekhona amambuka kwaZulu, kodwa kulokhu sizoqeda umbuka ngoba sifuna wonke umuntu abuye ekhaya. Kusukela endlunkulu nina beSilo kuye esizweni, kuye emhlabathini esiwengamele njengesizwe, ngoba nazi ukuthi izulu omnyama yithina iAfrika yonke esinezizwe ezingaphandle, njengoba nibona nje kukhona abaseZambia la, bakhona futhi abaseZimbabwe naseSwazini akhona amaZulu nina bohlanga, naseMozambique ngokunjalo bakhona abantu bakwaZulu. Bonke labo bantu siyafuna ukuthi kuhlanganwe kubiswane ngisho emindenini yenu. Akusikhona nje lapha endlunkulu la kuyake kungabonwa ngaselunye khona, ngiyazi ukuthi nasemindenini yenu emakhaya kukhona lokho, kodwa siyisizwe kumele sikukhulekele ukuthi sibuyisane sibe munye njengesizwe kusukela manje. Nina bendlovu, ngithokoza kakhulu uthando lwami enginalo esizweni sikababa. Ngithokoza kakhulu benilokhu nihamba nami kunzima kunjalo. Namhlanje luze lwafika lolu suku uNkulunkulu emhle wasibusisa uNkulunkulu ukuba silibone ngamehlo, ngoba kwamina nje ngizalwa khona endlunkulu, ngiyaliqala ukulibona lolu siko lokubekwa kwesilo samaZulu. Ngithokoza kakhulu, nginijabulele nonke ukuthi nikhona kule ngqophamlando yanamhlanje. Ngoba yonke imicimbi kusukela emhlangeni kuye kwaDukuza, kuye eSandlwane, kuye eNcome, benilokhu nikhona nikanye nami ngoba beningadidekile, nilokhu nithi inkosi yethu akekho oyositshela ukuthini, siyayazi inkosi yethu nina besilo. Sizwe sikaMageba, sizwe sikaPhunga, ngithokoza kakhulu kulolu suku olukhulu kangaka namhlanje. Ngicela ukuba ngiphakamise ukubonga okukhulu ebandleni lamaNazaretha uNyazi lweZulu. Nina besilo ebesilokhu sibambene naye kunzima kunjalo, ngoba ngiyazi ukuthi izulu omnyama niyakwazi ukuthi kunesandla semfene kulento eyenzeka kwaShembe nalena efuna ukwenzeka lapha ekhaya. Laba bantu bathunyiwe. Manje ke ngeke thina sithi sazi iqiniso silandele abantu abathunywe abantu bangaphandle ukuba bezosichitha lapha. Nina besilo. Ngithokoze kakhulu futhi kumpostoli omkhulu ubaba uNongqunga ophakathi kwethu, u12 apostoli, ukweseka abenakho kusukela ekuqaleni kuze kube manje, ubelokhu ehamba nami. Ngibonge kakhulu futhi ebandleni lamasheshi okuyilona elengamele indlunkulu ngokwezenkolo. Ngithokoza kakhulu ukuba lamabandla lokhu ehambela eduze nami, esho lamabandla ngoba ngiwabizile nje ngobuholi babo ukuba abadidekile nabo. Manje uma utshelwa umuntu wenkolo ukuthi akadidekile ngokuthi inkosi yakhe ngibani, oseceleni ongasiye ngisho umfundisi bese iphikisa leyo nto leyo, akuhlangani. Sizwe sikaMageba, ngicela ukuba sengivala nje ngibonge kakhulu kumongameli wase South Africa umhlonishwa uMatamela Ramaphosa ukuba usesekile isizwe sikaMageba ngesibindi nangokuyigqaja. Isitifiketi sobukhosi wasiqondisa nami ngqo. Ndabezitha, Ndunankulu kaZulu, ngimncanyana nje ngike ngabuza ukuthi kumntwana ukuthi kuNdunankulu kaZulu ukuthi masike saphuma isitifiketi siyake siphinde sibuyele emuva yini mase kukhona abakhalayo, wathi cha, akwenzeki, akwenzeki. Akusekho kubuye kushintshe manje. Isiphume siphumile, ayikwazi futhi ukuphuma zibe mbili noma zibe ntathu, siphuma sibe sinye. Yabezithi nina besilo, ukunibusisa nje Zulu omnyama, ngiyazi ukuthi kuseyisiqalo lesi, kuseza isigaba sesibili la khona nomongameli uyobe khona nezihambeli zomhlaba. Zulumnyama kulesi sihlalo engihlezi kuso umntwana undunankulu kaZulu umntwana waphindangene ukumela iqiniso kumnyama kubovu Ndabezitha. Ngithokoza kakhulu ukuthi sibambene sibambisene futhi indlela eya phambili iyakhanya. Angisho nina besilo ukuthi ngithini kodwa ngiyasithembisa isizwe sikaMageba uhambo oluqondile, uhambo olunoNkulunkulu, uhambo olunedlozi ukuthi ngizoba kanye nani noma ngabe kumnyama kubovu ngoba uNkulunkulu ekhetha abazali bami uNkulunkulu umunwe wakhe ukhombe mina ngakho kumele ukuthi umsebenzi wami ngiwumele ngendlela nangeqiniso nangeBhayibheli nina bendlovu. Sengiphothula nina besilo sengivala. Seningahamba manje Zulumnyama niye emakhaya niyovula imisamo yenu ngoba kanye namakhosi angamele isihlalo sekuzoqala manje ukuthi amakhosi ekwazi ukuthi ethele amanzi ngoba sekuphele iminyaka ngithi emithathu amakhosi engakwazi ukuthi ethele amanzi ngenxa yeyinkinga siyi South Africa esithe sadlula kuzo eyifana nakho ukufa kokhuvete la khona isizwe sathinteka khona kakhulu ekutheni konke lokho imisamo yenu kusukela namhlanje isivulekile nina besilo. Ngithokoza kakhulu esizweni sikaMageba. Ngiyanithembisa ukuthi lolu suku lwanamhlanje ngiyanazisa futhi ukuthi bekuyilona olubaluleke kunalokhu esaya kukho eMabhida sesenzela abanye abangekho kanye nathi namhlanje ngoba kusazokwenzeka isigaba sesibili la khona siyobe siseMabhida la khona onke amabandla ayobe phelele nezizwe zomhlaba ngoba Zulumnyama iAfrika yonke nezizwe zonke zomhlaba seyithembele kithi thina Zulu nesihlalo senu lesi engihlezi kusona ukuba masihambe kahle thina siwuZulu umhlaba uyophila. Ngalokhu ngiyathokoza kakhulu, ngiyafisa futhi ukuba masekusondela lokwaseMabhida undunankulu futhi uyophinda akumemezele. Ngithokoza kakhulu, ngifisa ukuba engathi uNkulunkulu enganibusisa nonke ngamunye ngamunye ebenani ukuba nibe khona la. Ngiyathokoza Zulumnyama sizwe sikaPhunga noMageba, inkosi inibusise.